igama lawo baba silibona lihlaba hlosile futhi lilihle, mother of all. Uthando lalento ukusuka kwalo leli gama because ngicabanga ukuthi li accommodate yonke into kuMaskandi. Ngiyawuthanda lo mbuzo oqhamuka nawe emvelase ngoba sithi mother of all uzobona nawe futhi usazozwa. Kunakhona abaculi kunomculi ose Cape Town uthe uyena ohamba phambili kuMaskandi kubaculi bale ko Cape Town bakhona abaqhamuka ko Eastern Cape izinto esingavamisile ukuyibona kwesinye isikhathi so kunomncintiswano uvulelekile even akubaculi abaqhamukana kwezinye indawo ingakho sithi is the mother of all ngoba phela umama uyincisa zonke ingane ezikhona kasho ukuthi hayi izalwa yimi noma izalwa bani noma futhi ekuphakwa akasho ukuthi hayi ezakomakhelwane sezingagoduka manje ngiphakeleza kwami ngiphakela zonke ingane esuke zikhona ebaleni. Yes uyazi ngibingelele kuphina kuphela kufinye khona umbuso njengamanje babukeli beSelect Africa TV emakhaya sawubona sikumukele beSelect Africa TV. Nginibingelele babukeli beSelect Africa TV kama ngikwazi ukuthi obusani ngwakamthembu bathi elenjabule ihora bafowethu ngithobekile ngiyathokoza futhi ngeneme ngendlela esimangaliso nginensizwa ke bafowethu la enyakazisa umhlaba wonke bafowethu ungobe ngifuna kuyibingelela bafowethu ngiyithule phambi kwenu insizwa kuze izokwaziwa kahle because besimangala nje ukuthi ubalo zonyakazisa izo kanje ngoba sikubingelela sikwamukele kwiSelect Africa TV baba. Ngibingelele kakhulu umvelase ngibingelele nabantu abanibukelayo kulolu hlelo lwenu olukhulu kangaka. Baba asiyathobeka kuba nawe and siyabonga isikhathi sakho siyazi ukuthi ubhizi kakhulu nezinto zenzayo nje because ngicabanga ukuthi kulezi insuku awunaso isikhathi kodwa ukusinikeza nje isikhathi baba siyathobeka kakhulu. Ubani lensizwa sitshela abantu ekhaya manje? Lona uEric wakwangobe abaningi bathi ungobe omnyama. Bayangazi ke kakhulu kwezezindaba amaphephandaba ngoba ngiyomunye wabantu abasungula iphephandaba leli liphuma insuku zonke isolezwe ngasebenza naselangeni nako Daily News namaphepha amaningi so actually ngiyintatheli kahle hle ibackground yami ngiyintatheli abaningi bangazi lapho kodwa ke ngase ngibuye ngigxila ke kulezi zinto zesintu kakhulukazi umculo so ke ngiqhamuka kulo background nanokuthi ke ngibe nenhlanhla ukuthi ngifike mina kulesikhathi sekhona abaculi abadala omqashiyo Ndlovu mina abantu engibazi personally bengiye ngibasiza na kwezinye izinto up to the level omahawukela mahawukela nje bethi mekhiphe icwecwe lakhe bekusakhulunywa ngamacwecwe leso sikhathi engilethele athi awukuzi ukuthi ngikhiphe kanjani kwahamba kwaba omgqumeni omuhle yonke abantu engibazi iyo labo nje so ke angimusha indimeni yezomculo kaMaskandi. Baba siyathoba kakhulu wow kuyasimangaza cause iyangithusa lento ukuthi indoda kanti kulento kaMaskandi ngoba isiqhamuka nje sizokwenza umcimbi omkhulukazi kangaka no subone utrenda kwi-social media sizibuza ukuthi hawu kanti ubani lo muntu oseqhamuka ngesasa selingaka futhi abantu bemthakasela kangaka siyathobeka ukuthi kanti indlela inde kangaka soyiphilile la kuMaskandi baba siyajabula baba. Umcimbi omkhulukazi okhona manje engicabanga ukuthi uza nawo isuka phi lento mhlonishwa i-mother of all Maskandi festival bekuhlale kuyiphupho elikhona umuntu ethi engathi ngake kube khona enye omunye umcimbi ozoke ube nomehluko mina ke ngiyakholelwa kakhulu ekuthenini mangenza into kakhulukazi la emculweni kaMaskandi kube khona izinto ezitangible umuntu angayikhomba yebo umuntu ungamnika imali kodwa ngashona ilanga mhlambe imali engasenayo so ingawo kwezinto engizenzayo bengiye ngiqikelele mina ukuthi ake si kube khona izinto abaculi abazoyikhomba ezizoba ama benefits kuwona isibonelo kuminye imithwane bengiyenza previously amaqembu afana no osaziwayo lezi ka DSD imvunulo yabo oqala bayiwina emncintiswaneni engangwenzile babengenayo imvunulo so ngizama ukukhombisa ukuthi izinto ezinjalo ezi-empowerisha abantu uyabona ukuthini ukuthi wow kwinto esenzayo nayo umphumela wayo nakho ke unearth abaculi abaningi ngoba kunabaculi abaqhamuke through isandla sezinto bengizenza ngababala nje baningi yabona so ke ngimuntu oqhamuka ku background enjalo baba uqhamuka ku background enjalo futhi esibona kahle ukuthi kahle kulento ngempela awuyona ingane futhi awulona evukane kulento uthe mawusuhlela baba wanikeza abantu ithuba ukuthi akube yibona abazikhethela abaculi lento le uyicabanga ngaleyo ndlela isuka phi yona
Vela sengizokusho lokuthi umculo kwaMaskandi ikakhulukazi manje kunabaculi abaningi abanamakhono abafikile abakhona endimeni okungaba inkinga kimi njengongoba ukuthi ngithi zoyiqokela mina abaculi engizothi abeze bazobukwa abantu yes ngoba kushuthi khona mina abaculi engizobashiya yes. Ngizothatha isibalo esithile so ukuzeke ngingayitholi ngikuleso simo let me allow umphakathi uwabalandeli ukuthi abayiqokele bona ukuthi kulento yakho ngoba oyenzayo nabathina abaculi esingathanda ukuthi sibe nabo siyobabuka siyobabona so ke into kanjalo ekutheni ukuthi unike uvule opportunity nako abanye bangajwayele noma bangavamisile ukwathola amathuba anjengalawo abathi banabo abalandeli kodwa bese bethi bayavaleleka for whatever reason so ngiyeme ngithi mina ayikibuyele kubanikazi ngoba emculweni kaMaskandi yebo abaculi bakhona kodwa abanikazi abalandeli ngoba akekho umculi okhipha umculo enzela isiqu sakhe kodwa usuke enzela abalandeli nabathandi bomculo ingakho ke nawo lo mncintiswano mother of all sithe abathathi beinqumo akube abalandeli nabathandi bomculo hence ke sibe sesiqhamuka nohlelo olinjalo ukuthi akube yibona abalandeli nabathandi bomculo abayiqokela abantu abafanele bayengene kulomncintiswano esiwenzayo igama lawo baba silibona lihlaba hlosile futhi lilihle mother of all uthando lalento ukusuka kwalo leli gama because ngicabanga ukuthi li accommodate yonke into kuMaskandi ngiyawuthanda lo mbuzo oqhamuka nawo emvelase ngoba sithi mother of all uzobona nawe futhi usazozwa kunakhona abaculi kunomculi ose Cape Town uthe uyena ohamba phambili kuMaskandi kubaculi bale ko Cape Town bakhona abaqhamuka ko Eastern Cape izinto esingavamisile ukuyibona kwesinye isikhathi so kunomncintiswano uvulelekile even akubaculi abaqhamukana kwezinye indawo ingakho sithi is the mother of all ngoba phela umama uyincisa zonke ingane ezikhona kasho ukuthi hayi izalwa yimi noma izalwa bani noma futhi ekuphakwa akasho ukuthi hayi ezakomakhelwane sezingagoduka manje ngiphakeleza kwami ngiphakela zonke ingane esuke zikhona ebaleni yes uyazi into engiyithandile ngalomncintiswana nanoma nangalolu hlelo obuhlela uthema nilihlela nethimba lakho nabona ukuthi kuney'nsizwa vele bezikhona kuMaskandi engicabanga ukuthi emakhulunywa ngazo kuhleze kuba izona mhlawumbe izobanga lapha phezulu nase nithi ake niyibambe ningayifaki zona ekuthenini zingene kumncintiswano but kudedele lezi ezinye zikwazi ukuthi zincintisane mhlawumbe lolo hlelo lwakho baba ngiyajabula kakhulu emvelase lokho mfowethu kunezinhloso ezinhle zokuthi angenza isibonelo lezi insizwa zokhuluma ngazo ezimbili ukhuzani kanye nomthandeni abaculi abasebashalabo futhi abanamandla kakhulu and asebezuzile emculweni siboneke ukuthi kungakuhle ukuthi sivule iplatform nakulabo abanye mhlambe abangavamisile ukuwathola amathuba athile ngoba lezi insizwa ngempela sezikwenzile okuningi endimeni seziachievile futhi okukhulu endimeni yomculo so ke sibe sesibuka ukuthi hayi ake sibathathe sibabeke eceleni endabeni yokuvotelwa kodwa emcimbini wethu sizobe sinawo bazobe bekhona sibaqashile labaculi ngoba asikwazi ukubavalela ngaphandle kodwa siyafuna ukuthi abalandeli nabathandi bomculo beze bebekhona bazobabona futhi bedlala lapha ngelanga lomcimbi kumhla ka6 kuApril bazobe bekhona ngoba sibaqashile but kuloko abavoti kulabo abavotelwayo sithe inkundla sivulela abanye ke qhamuke amanye amaciko ngoba sinawe le feeling ukuthi umculo kaMaskandi kuyafanele ukuthi sibe nayo ileya yokuthi here is a breed of abanye abaculi abaqhamukayo kungasale kube into obvious ukuthi siyazi ukuthi kukhona osibane nosibane so this is the intention ekhona hayi ngoba mhlambi kukhona inhloso 8 sokuhlambi ukuthi sibavalela ngaphandle ngoba kunjani it's just to open ama playing fields uyazi ngiyajabula baba masibachazela because bese ema calls esemaningi bengifonela ukuthi hawo yini kuthiwa asikwazi kubavotela bazobe bengekhona emcimbini but mawususho baba ukuthi bakhona futhi bazobe bedlala ubaqashele engicabanga ukuthi ababukela lapha ekhaya seniyathola ukuthi hayi bazobe khona ukhuzana uzobe khona umthandeni uzobe khona abafethu bedlala abaqashwe bakhona mhla ka6 baba ikephi nendawo sizobe silapha na ePeople's Park umhla ka6 and engikuthandayo ukuthi kulomcimbi wethu kunabaculi abawu30 akuyibona esithi bangalisi sicoco lesi saleli quantum yes njengoba kuqhubeka kuvotwa
kuzothi ke ngomhla ka6 kuyiwa lapha ngesikhathi siya lapha sonke sobe singazi ukuthi ubani owinile Okay. ngoba ukuvota kuyavalwa ngomhla ka3 kuApril Alright. bese kuthi ngosuku olulandelayo ke sesikhipha ke iposter ke phela ukuthi nabo akabaculi abangenile kwi-top 30 Alright. including nabo kokhuzana abazobe bekhona lapha ngikuveze nokuthi sobe sinawo namaqembu abesifazane esobe siwaqashile ngoba abesifazane abavotelwa bona Yes, yes. sibaqashile bese kuthi lapha ngelanga lomcimbi labaculi abawu30 unumber 30 uyena ozosivulela Okay. ngale kwalabaculi mhlamba basafuna ukuyiveza akuvamise ukuthiwa babhula amazolo ngiyababona lapho kodwa mase singena kwi-main umculo ozovula unumber 30 lokho kukutshela ngokusobala ukuthi umculo ozosivalela unumber 1 ukuyena ozoba umnikazi walelo quantum leyo so abalandeli nabathandi bomculo bazobe sebebona lapho ukuthi oh sisikunumber 1 man sekunumber 29 sikunumber 28 njalo kwehle kuze sekubonakala ukuthi oh unumber 1 kahle hle usibanibani kodwa ngokweposter bazobe bekhona bonke futhi ngeke sisho kwipost ukuthi njengoba belana ke unumber 1 usibanibani sekonke sekuyovela ngelanga elikhulu ilanga lomcimbi Ayiwayibeka iyacaca babukeli beSelect Africa TV ngihleli nomfo kaNgobeke bafowethu la insizwa ke ehlele umcimbi omkhulukazi ozobe ukhona la eMoses People's Park lapha eduzane waseMoses Mabhida la izobe ikhona insizwa umcimbi wayo siyathokoza kakhulu baba ngicabanga ukuthi baba enye into eyizikhalo kakhulu kuba bukeli noma kubalandeli bamaskandi ilento yamaqhawe abo uthola ukuthi mhlambe iqhawe lihambile la yocula but uthola ukuthi kuthiwa likhokhelwanga mhlambe einhlelweni zakho baba asixoxe leyo ngiyajabula mvelasi ngiyajabula and mina ke wamufakazi mfowethu ibona abaculi uqobo kuyona yonke yami imicimbi ngike ngayenza akekho umculi ngisho namanje ungabathinta bonke ngakunikeza ngishuhla lapho akekho ngisho yedwa ungathi kuwe wake woperform kwami umcimbi wangabhadala even kulo mncintiswano siyakona kulaba abawu30 ngoba bonke labona abawu30 by virtue ukuba ku top 30 usuqashiwe yes ngesikhathi siya lapha eMoses People's Park ke bazobe sebebhadaliwe labo baculi labo asifuni umculi uzothi akabhadaliwe bazobe sebebhadaliwe labo baculi labo so ke ngeke ibe khona nangebhadi indaba yokuthi kuthiwa khona umculi ongabhadali asifuni lokho vele akuyona indlela engisebenza ngayo ufakazi wami ibona abaculi uqobo yazi kuyangithokozisa ke baba lokho because eyikhalo iswezini kakhulu because ngifuna uyichaza lento baba ukuthi ngisuka ekhaya kwazi ukuthi ngiyodlala ngithe emcimbini ngiqashiwe kodwa egcineni angikwazi ukubeka isinkwa phe kwetafula sizophinde futhi ngibe inkinga kubantu basekhaya ngoba phela ezinye zezinto ezinjalo ziyasilimaza thina abantu abasuke beba abaculi because abekhaba sobelindele olukhulu emakuthiwa wena uqashiwe siyathokoza baba moya ichaza kanjalo baba mhlawumbe mase sivala okusalayo mhlawumbe ongafisa ukutshela babukele ekhaya asibazise baba engingakusho nje ukuthi bazoke bebona into eyahlukile ezobe yenzeka kulomcimbi and into ezobajabulisa kakhulu okwami nje ngingabakhuthaza ukuthi abahambe baya lapha ko Ticket Pro nako Spar lapho othenga amathikithi ngoba kulomcimbi akuzoba abaculi kuphela abazobenefita even nabo abalandeli okuwabantu abavotayo ngoba umlandeli oyovota kakhulu kunabo bonke simnikeza i-weekend giveaway ehambele nomlingani wakhe ngaba isithandwa sakhe ngaba umkakhe ngaba ubani bahambe bongcebeleka kuma hotel wow because we believe ukuthi nabo basuke bebambe iqhaza so throughout ke competition khona ezinye izinto ababuye bayithole ngoba mabengena lapha kuma pages mother of all Maskandi festival uyawina ngisho ama airtime kuna nama data kuningi nje okwenzakalayo njengoba sikhuluma ngoba siwa saying lento it's not about abaculi kuphela even nabo uqobo abalandeli okuyibona abavotayo so ke ngelanga lomcimbi kuningi kakhulu okuzoba izinto ezinhle esihlelile abazoyithola futhi bazobona nabo ukuthi hayi olunye uhlelo lomcimbi okhona nanokuthi ke indawo engayithintanga kulomcimbi emvelasi yes kukhona abantu esibambisene nabo base Norway phesheya wow bazobe belana bazokhetha abaculi abazoperforma eNorway ngoAugust kumcimbi ozobe use Norway into ke abathe bayifuna bathi bona bafuna ukubheka abaculi benzane stage
so yeah. kuzobaleka ukuthi abaculi kuzofanele bayimisele stage bayimisele impela ngoba Yes. labo bantu abazobela bazokhetha amaqembu abakasitsheli ukuthi amaqembu amangakhi Oh yeah. kunomcimbi omkhulu uzobe use-Oslo eAustria lapho ke ngo-August lapho ke bathe kuthina kunabaculi bezobaqoka khona ngokwe-performance yabo estage nokucula kwabo so ke uyabona ukuthi izinto lezo ezinkulu nezinto engibona ukuthi mina zowavula amasango for umculo wamaskandi eNingizimu Afrika. Bazohlomula kakhulu kuyasijabulisa baba lokho futhi siyathoba kakhulu sibonge baba ngicabanga ukuthi siqedile mhlawumbe besingakhuluma kushona ilanga noma kuze ngakusasa kuze kuse ngakusasa ngenxa ukuthi uyayazi into yakho but ngenxa yesikhathi baba siyathoba kakhulu isikhathi sakho siyabonga ngicabanga ukuthi mhlawumbe kukhona yini ongafisa ukusho mhlawumbe okusalayo. Engingakusho nje ukuthi laba abavotayo abevotela amaqhawe abo abaqhubeke bevote kuyo inamba ewu44893 umuntu angavota noma ikangaki ngoba sifuna lento iphakame iye phambili futhi nalaba ke abako lezi kuma social network bangakhohlwa ukuvakashela ama page eMother of All Maskandi Festival laba eminye yama announcement amanyenziwa khona kulezo inkundla ezinjalo ngithi ngithokoze nami ngethuba vela senisinikeze lona si Mother of All Maskandi Festival siyabonga Baba siyabonga kakhulu babukeli beSelect Africa TV benginobaba la ayusechaze waqeda uMr Ngobe bafowethu uchazile waqeda ngicela senze nje nabafowethu asimvotele uKhuzani asimvotele uMthandeni asik-emphasize lokho baba asibavoteli lawo bantu ngoba ngibonile lapha ku social media abantu sekuvotela uKhuzani ngiyazazi ezikaKhuzani ziyashesha ziyavota cha bafowethu akasimvoteli uqashi uzobe khona edlala lalela ke iSelect Africa TV uyahamba uyosubscribe abafowethu uya ku Facebook uyalike uyakhomenta siyakwazi ukuxhumana kube mnandi igama lami ngokwazi ngoThobisani ngwakamthembu bye bye thokoza kakhulu